Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo imafiki ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Isiqalileke imvula. Bakize nalo udaba ngingabe ngichitha isikhathi Nkosi yami. Luyisima kanje na. Sanibonani emafiki. Ngubhuti ola ku 31. Ngaba umfundisi ngisasemncane kakhulu, kodwa ngawa kusesikhohlakala sikamama. Ziningi izinto eziwisa abantu esontweni. Ziningi izinto ezishisa abantu isonto. Ziningi izinto ezixosha abantu esontweni. Mina ubaba wami kwakuwumfundisi. Ngakhulela enkonzweni. Ngakhulela ko-Sunday school, ngakhula ngaba yindodana. Ubaba-ke wabe nje sengifundisa kwazi ukuthi ngenze theology eVarsity. Ngakwazi ukuthi ngenze theology eVarsity. Ngaqualifyela ukuba umfundisi. Kwazisena wayengene ngalesa sikhathi lesiya ubufundisi babusangenelwa nje ngaphandle kwezincwadi. Ngithe-ke mangiba nesitifiketi-ke sokuba umfundisi wangifaka, ngase ngumshumayeli ngaleso sikhathi. Ngayogcotshwa ukuthi ngibe umfundisi. Ngaba umfundisi khona lapho. Kuthe nje eminyakeni engeminingi ngingenile ngaba umfundisi. Washiya ubaba emhlabeni. Wawushiya uMagada Ahlabayo, washona kena esewubhishophu wethu. Wawushiya uMagada Ahlabayo, washo ukuthi wasengiqeqeshile, ngasengiqeqeshekile. Uthe mayingishiya asho ngathi hayi, ungesabi baba, ungesabi baba, ngizanyathela ezinyathelweni zakho. Yeke kuthiwe umfundisi akamzali umfundisi, kodwa naku namhlanje umzele umfundisi. Hawu, ngaliphatha kahle ibandla, ngithandwa abantu, ngibaphilisa abantu, yenze imimangaliso ngamandla kaNkulunkulu. Kwaba khona mama thizeni owangithanda kwakuba ngisase umshumayeli. Lo mama kubeme kahle ephaketheni, wayinikela impela indaba yokudlala, wayinikela, wayiwukhipha umnikelo. Lo mama wayingenqeni ukunikela nge-10,000. Ishumi sakhe-ke sasihamba la kuma-4,000, isona ishumi sakhe. Ishumi-ke siyazi ukuthi u-10% of isalary yakhe. So kusho ukuthi isalary yakhe yayila ku-40,000 because wayibhadala 4,000 a month. Umama anganqeni ukuthi 10,000. Umnikelo wayithi noma esenikele ngesonto, kodwa phakathi neviki uzafika kumina endlini. Ubaba kasekho, nomama-ke washiya kudala ubaba umama. So ubaba ube umfundisi njengena amamfundisikazi. So sengisele ngedwa manje, angabi namfazi nami ozabe umamfundisikazi. Fike lo mama, mayifika uzofika ngitshela ukuthi hayi ungilethela ukudla, uyazi ukuthi anginamkhazi. So uyazi ukuthi akekho umuntu ongiphekelayo. So akakwazi ukuthi angayekela umfundisi angakho. Hawu, nangempela umama afike fakela amakhekhe, ungiphekele wena. Hey, lwa mama abe sengithi 2,000 ade yesinkwa. Athi akumele ukuthi mangivuka ekuseni ngivuke sengidla umlalo, kumele ngivuke ngiyozithengela isinkwa. Uyangazi ukuthi angisebenzi, ngiphilisa bona ngesonto. So nakho angishela bona. Hawu, ngiyobonga-ke nami ngibona ukuthi hayi lo mama uyangithanda. Wathi kunetha ngelinye ilanga
idliva imvula ayikancane. Fika lo mama wakuduma ke mayifika. Wafika nangempela engiphathele ukudla, afika asho hayi mntanami, naku ukudla engilethele kona. Naku ukudla engilethele kona. Engize ngibone ukuthi awulo mama noma sekuduma kanje, akusho ukuthi uyangithanda ngempela hayi. Abe sazihambela. Then ngelinye ilanga lo mama wangitshela ukuthi hayi unenkinga nabantwana bakhe baxabene, usacela ukuthi azofihla inhloko la kumina. Ngumfundisi, abantu bami uma bekhala kumele ukuthi ngibanakekele. Ngathi akho nkinga mama, ngeza. Afike nangempela umama angena endlini. Wangena endlini umama, hayi nangempela-ke abesisethi hayi ucela ukuthi ngimkhiphele amabhodo ezakwazi ukuthi asiphekele. Ngithe okay mama akho nkinga, khipha amabhodo. Lungisa umama amabhodo wawawashe. Hayi nangempela beka amabhodo kubile. Hawu waphaka umama sidle kube mnandi. Ngizangixolela-ke ngemvula mengabe iba ngumsindo kakhulu, kodwa cabanga uma ngiyisondezela ngayo i-mic ngizokwazi ukuthi ngizwe kahle because nginqena ukukhwaza. Ngizwile ukuthi kwenye episode ngangithi ngiyakhwaza, ngikhwazela imvula kanti ngoba i-mic ngiyisondezile ngabe ngaba ngikhulume kancane ngenzongizwe, so ngiyathemba ukuthi ngiyangizwa. Nangempela-ke hayi sidle sinomama masiqeda kudla, hayi abese umama abantu bathi hayi ucela ukuthatha ishawa. Angithi akho nkinga mama, angene eshaweni umama, thatha ishawa mama, thatha ishawa mama kuyo. Athi hayi nami mangithatha ishawa ucela ukulala naye. Ngithatha ishawa mama, fike ngimnikeze yakhe ingubo, thathe yami ingubo nami ngoba ngathi uzalala ekamelweni likababa nomama. Bathi angeke aze akwazi ukuthi alale ekamelweni likababa nomama ngoba phela abasekho futhi uyayikhona umuzi wakithi, so uzalala nami. Ngamnika yakhe ingubo, ngithathe yami. Asithenga ngempela masilala ngathi ngiyamzwa lo mama useyayidonsa ingubo, useyafaka unyawo, alifaka ngiletha ngonyawo lwakhe. Phosa ngiletha ngonyawo kanjalo ungena wonke umama ezingubeni. Hayi bo, umama usengaphakathi ezingubeni ukuthi kwenzakalani ke ngoba yabona inkinga phela. Awangidlalisa umama. Kwasho ukuthi-ke phela nami inyama le engikuyo. Hayi ngalahleka mama. Sagcina-ke sinomama siwenzile manje. Kwaba-ke sijola kanjalo-ke manje mama. Ngihlele ngilethele ukudla, ngihlele nginikeze izimali. Nikela futhi nasesontweni ungabali. Hayi kwaya ngabona ukuthi hayi le nto imbi. Nga-decide ukushiya phansi esontweni. Ngavele nganyamalala ngazizela eKapa. Kuthe uma ngifika eKapa ngathi ukuhlalahlala ngabona ukuthi iKapa lingenzele lutho ngashona eGoli. Kula ngizinze khona-ke manje eGoli ngoba phela ngabaleka ukungcola kwamama. Ngithi ngeke ngizovela ngalawo manyoka. Ngiyabonga.